Emakhaya ngithi ake ngibuye sikhulume ngaleli phupho leli lokuphupha i-ATM. I-ATM-ke iwumgcini imali. Njengoba nazi-ke ngokomoya ukuthi imali iyamandla ngoba phela yinto lena esuke ikwazi ukusipha amandla kuleli esikulona ukuthi senze izinto zenzeke. Sikwazi futhi ukuthi sizenze ngale ndlela esiyifisayo yenzeke ziphuthume. Okusho ukuthi iphinde futhi ibe inhlanhla. Uma-ke uphupha uzibona ukwi-ATM ukhipha imali futhi le mali lena iphuma ukwazi ukuyibamba ngezandla zakho. Lokhu yibiko elihle kakhulu kubika kona ukuthi kukhona impumelelo, kukhona inhlanhla namandla azayo ngakwena. Futhi le nhlanhla lena iza ngesimo sayo imali. Ukuphupha-ke kuwukuthi ukwi-ATM ukhipha imali ayiphumi. Lokhu yibiko elibi kakhulu, iphupho elibi leli. Kubika kona ukuthi kukhona isimo sokuvaleka kwamandla noma indlela yokwenza imali noma indlela ekulethela imali empilweni yakho. Uma kuwukuthi uyaphupha ukwi-ATM, i-ATM igwinya ikhadi lakho leli lasebhenki. Lokhu nakho kubi kakhulu, kubika kona isimo sokuvaleka. Ukuvaleka lokhu nokubopheka kwamandla emali. Lokhu kusuke kubika kona ukuthi kungenzeka ukube kukhona abantu abakusebenzisela imithi yokukubopha ngesimo semali noma yokubopha inhlanhla yakho yokwenza imali. Kuphinde futhi kusho ukuthi kukhona isimo lana esithinta kabi idlozi lakho noma isithunywa sakho noma ingilozi yakho lena ekulethela isimo semali iyabopheka, ayikhoni ukuthi ikulethele isimo lesi semali. Kusho kona-ke ukuthi kumele usukume ubheke usizo. Siyathokoza kakhulu, sithemba ukuthi kukhona okukhanyayo. Sisho njalo sithi update ubumnyama kuvele ukukhanya.